Africa my continent, Africa my home. Sise-Africa kwi-South Africa siKwaZulu, uMgungundlovu district. Uyokhumbula umuga owehle lapha embali ko-18 la imoto yaphaphalaza khona ney'ngane kwaphangalala iy'ngane ezine. Okuthe izolo kwase kufika omunye umbiko othi sekube nenye ingane ephangalele. Kodwa-ke namhlanje sila ekhaya kwaNdawonde. Umalume wengane uzosithatha asibeke ukuthi ezinye ingane seyibekiwe leli bingakabekwa emndenini. Ya mfowethu awusithathe usibeke ubani lesikhuluma naye. uThemba lo wakandaweni Sibongo. Yes, ingane eshonile. Umshanami umalume mina uMthobi Sikhambule eshonile. Yes. Kwakufanele sihambe siyombeka ngoLwesibili lwesithathu. Kwanenkinga ukuthi kufanele kuhlangane umndeni ikhulume njenga uMthobi komalume la. Yes. Unekhala kubo. Yes. So sahlangana ke nababo wakhe sakhuluma sabonisana wathi hayi kucela kumgqibelo so yonke into ihlangane ngoba wayengekho. Yes. Wayesemsebenzini. Yes. Yeah. Ubefunda phi Mtho? Befunda ifundo kuhle high school, secondary school eMbali 2. Yes. Yeah. Uma wakhe bangaki? Bawu4. Bawu4. Yebo. Sinjani isimo? Bathathu manje. Yes. Sinjani isimo kunina senivumile niyamukela kunjani kuya khona kwelapheka okuncane? Ya ngisosho njalo bakuniswele ukuthi khona kodwa nje kusasho ukuthi khona umuntu osukile. Yes. Ngoba kuhambe kubuye noma sisiyalibala nengane uyasizwa sezibizambe zibezikhali kube futhi kube ngcono. Kodwa kwama nje kusengcono mhlawumbe kuzozwela kakhulu mase sidlulela. Yes. Ngoba nje sisehla senyuka sibhizi. I-department ukubamba kwayo I-department ibambile isilekelelile ngoba khona ekwenzile. Yes. Balethile impahla zokudla ukuthi sikwazi ukuqhubeka nale mcimbi wengane. Sibonga kakhulu nakubona ngoba phela wayethe washothi ingane asifikanga ngale kwa5 bebethe bazosilekelela kwagcina singakwazanga ukulekeleka ngoba ingane zasigcina eziwu4 lenye ishona izolo ke sikuphambana kwezinto. Kodwa sibonga nje kakhulu ukona konke lokho abakwenzile naba kade bevela nenhlangano ezingenza inzuzo beziqhamuka zivela nomalume bavelile nomalume bezobhonga emswaneni noSantaku uvelile uBoyzondi wazobhonga emswaneni. Siyabonga konke nje abakwenzile bafowethu bakhomisile ukubambisana nathi noma ke singazi ukuthi kahle hle kwakwenzeke njani. Ngoba akekho sasichazele ngengozi ukuthi bakuniswele yaphela ama break noma yaqhuma isonto. Asazi kodwa sazi ukuthi kwenzeka ingozi mhlambe ke kusazoqhubeka sazi ngoba siyafuna ukugculiseka kuleyo ndawo ukuthi ize iwa noma ingene ishayisa umuzi womuntu kwenzekani asinalo lelo lwazi futhi ngokuthi ngoba sisaxakekile asikwazi ukuyilandela okwamanje lonto besisaxaka ukuthi funa sihambe sokubeka umzimba wakhe eqala. Mhlawumbe bazohamba silandele basithethe kwenzekalani. Siyabonga Africa my continent njengoba esho nomfowethu ingozi inezinto eziwu3 kuze nje kwenzeke ingozi. Lezi ingozi esihamba ngazo ziwu3 izinto. 1 kuba infrastructure mayingekho esimeni. 2 kube i-vehicle defects ama-defects emoto amaphutha emoto. 3 bese kuba umshayeli. So kuyenzeka kube i-combination yazo zonke lezi zinto. Kuyenzeka kube isimo sezulu. Kodwa enye into abantu abayikhuluma bengayikhulumi kahle i-learners iyodwa iyakulekelela kakhulu kuyo yonke ukuvika yonke lento ngoba ngeke uthi hayi manje bekuyishawe ipotholi kwadaleka ingozi. No, ngeke usho ukuthi hayi umgwaqo bengawujwayela. Uma u-abide ne-speed limit lokho kuyakulekelela noma imoto angathi iphelelwe ama-brake kodwa bayiphelelwe ama-brake kade uhamba nge-speed esivumela esikahle ngeke sibe kulesi simo sekusona. So ayikho i-excuse ezobekwa ukuthi hayi manje kwenzeka ukuthi ngoba i-learners uma uthi wayifunda kahle lena awuyibypassanga iyakulekelela ukuthi la u60 km zone u40 km zone u120 yonke lento ubuyabheka ekutheni uma kwenzeka ingozi noma imoto iphunyuka noma ushawa ipotholi singabi nesimo esinje. Kodwa ke angikho ke ekutheni sithi ubani o-wrong ubani o-right kodwa ngisho ukuthi nje zu3 izinto. Ake sisuke ke mhlambe bazobheka umthombeni. Okay. Noma singabheka uma wengane sicela simbheke babumsweli ngoba bangazi bathatha umntwana balindisa kancane nje 1 minute.
amen bazalwane. Mhlambe ngo singakaphumi vele sesiyaphuma. So thatha leli thuba nje. Nangu ubhuti omdala usefikile. Ukuthi makwenzeke izinto zonke ziqonde kuyena qho. Ukuthi makwenzeke izinto zonke kufanele ukuthi athumele amathimba akhe kube yiwona ayobamba. Before siyofika ehholo siyafisa ukuthi sikhulume nomama emzimeni adlule kubona, emzimeni ahlele kubona, ebuhlungwini akubona. Bhuti omdala khuluma nomama before sihambe. Singibuyela bazali egameni likaJesu Kristu, amen. Umndeni kaNdawonde, umndeni kaKhambule, iy'hlobo zonke sifisa ukuthi-ke sibingelethe. Sinithembise ukuthi uNkulunkulu nasesikhathini esinje uba khona ngenelethe. Siyanibona ukuthi isimo sisishayile sonke-ke, induku ishaya imviki kuyiqiniso. Kodwa-ke siyabonga abazalwane ukuthi wanqinisa. Sizonithanda-ke nje thina. Lona qiniso esilaziyo ukuthi-ke if abantu besesimweni esinje kuba ngcono banikeze uthando, sizokwenza lowo msebenzi wobukhelwane obuhle ukuthi nibe ngcono. Kodwa-ke sizoqhubeka sibe nani kule simo, so sithe ngcono sizombona noma umfana la qale before siphuma ngani ukuthi isimo sethu sibe kahle. Siyafisa ukuthi niqine abewundla behlela kumatrasi ukuthi uNkulunkulu uzobakhumbula iy'nyembezi zabo, aziphumeli ize ziyobuya ngelinye ilanga siyanxephezela-ke ukuthi umndeni awuqine. Sibambisaneni nje, inkosi izothela umusa kwathi sokhuluma kabantu abaphezulu. Siyabonga. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Sithathela umfundisi. Hayi-ke bazalwane bangcwele, siyabonga ukufika kwenu nizosikhalisa niphuma ngey'ndawo umzukulu esedlulile. Sesithi-ke manje sesicela ukuthi siye ehholo sokwenza umcimbi wakhe. Bese sesiphuma lapha ehholo bese siya esigodini kaShange la sisobeka khona ithambo lakhe. Ubaba akafiki manje sizomkhipha, kodwa sizomkhipha uzohlangana naye wona ngoba simncane sibhizi. Wasithembisa uNkulunkulu ohlele emhlabeni nangaphansi komhlaba okhona. Izwi lakho uNkulunkulu othola amandla onke alibaqamba amanga uma lithi useduze nabanenhliziyo ezilimeleyo. Baba, siyathandaza uNkulunkulu omsa ukuba imindeni yonke ebandakanyayo engenayo lesi simo ubaqinise, ubaduduze. Babona amandla uNkulunkulu wethu oyingcwele kufikele lesi simo phakathi kwekhaya. Siyabathandazela uNkulunkulu ukuba ube uqina kwabo, ube yithemba labo. Wena uNkulunkulu ube induduze ephelele. Saphuma siya uNkulunkulu ongcwele ehholo ukuyobamba inkonzo. Baba, siyathandaza ukuthi inhliziyo zabo bonke abazolimala mabefika phezulu, wena uNkulunkulu babhandishe. Abanye baseyindleleni abakaqondi ukuthi lesi simo sibuhlungu kangakanani, kodwa bawuthi mabefika bebona umzimbulele bese beyakholwa. Siyathandaza ukuthi singakafiki kuleya ndawo wena uNkulunkulu uhambe phambili ubabhandishe wonke ubuhlungu obuzobehlaba bezobuzwa. Egameni elinamandla neliphilayo, igama likaJesu inkosi ephilayo. Amen.